South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lani khona impilo umduduzo wamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni sinibekela ngaphansi kwengosi esihloko esithi abantu bayagula. Sinibekela-ke singapha endaweni yaseMzinyathi kuthiwa-ke isengonweni lapho esikhona size emndeni wakwaGumede la sifika selishona nje nemvula-ke nje ithi ukuphemezela sizobona-ke ubaba lapha ekhaya abasibizele yena oyilunga lapha ekhaya onenkinga njengoba nibona ebusweni inkinga engaziwa ukuthi yini le mphethe. Bathi nje kwavela iy'nsumpa sezavala amehlo kodwa-ke sizozama uku-engage nabo basithole ukuthi kwenzakalani yamqala kanjani lento nokuthi usizo useke walizama ungabe bathini abezempilo ungabe bathini-ke abantu besintu mhlawumbe ukuthi nabo bahamba. Sawubona baba. Kunjani? Siyaphila. Ubani igama? Thabo. Thami. Wagumede. Khona la mnotho. Before sibiziwe la angazi noma udadewenu besifonele besixhumana noma mhlambe ubani noma u-anti. Oh undodakazi wakho mameba. Kwathiwa uyagula cela sizokubheka la nawe sicela sikuzamele usizo. Ungabe kwenzakalani lutho? Ngicela uphakamise isizwe ukuze sizokuzahle. Kwenzakalani ngempela nami. Iqale nini lento? Sekukade. Sekukade? Injani? Ibhlungu? Iyaluma kwenzakalani? Iyaluma ibuhlungu. Manje mayibuhlungu ubuhlungu lokuthi iyanwaya noma ufuna ukuzwe inwaye? Ngize ngiyihlikihle noma ngiyinwa. Odokotela bathini ebhedlela bathini lekuphethe? Khona bengingakayenzi lutho bebethi angiye kubantu besizulu. Kusho odokotela? Abantu bezulu bahamba-ke bona? Khona ngiyaya nakubona akenzeki lutho. Bafike bathini bona abantu bezulu? Hayi khona abangitshelanga ukuthi yini. Kuyathusa-ke uma ukuthi bathi abezempilo yakubantu bezulu. Isiphi isibhedlela kwasihamba lesihlaphe safika sanikeza lesathi yakubantu bezulu? Mina ngihamba zonke lezi la. NaseNdwedwe ngiyaya naseKing Edward ngiyaya. Akaze bakurife nase-Chief Albert's Lithuli awukazi uye khona? Khona-ke bathi angiye khona ngikwazi. Awukwazi ukuya khona? Ikhona engingakwazi. Kanti babengabhukhela ngani ngeklinikhi mhlawumbe ukuthi i-transport kusekhona? Abanginikanga transport bathi ngizoyihambela. Okay. Babesho iphi date nini siyadlula noma mhlawumbe i-date? Siyadlula. Isiphi isibhedlela sathi i-Chief Albert? Ise-King Edward. Okay. Futhi kuzofuneka mhlawumbe kuphinde kubele e-King Edward izama ukuvuseleleka leyo date. Sibone ukuthi sikuhlela kanjani mhlawumbe ukuthi-ke siyokukhombisa ngakhona. Manje ihlo leli lingalana alisaboni? Leli liyabona. Yebo. Leli lingalana ka-right? Aliboni. Livalwa yiyo lento le? Cha nami izifo ngiyayibona kodwa-ke angizazi ukuthi yini le ngoba uma uyibuka isa-cornflower yabo. Uma uyibuka kodwa-ke manje-ke i-cornflower phela yaziwa ukuthi inendawo eyivele kuyona. Kulokhu uma ivele ebusweni angazi ukuthi-ke ikanjani. Izinto zezulu akekho okwayisebenzisa abebakunikeza zona mhlawumbe uzama ukuyisebenzisa? Azikho abebakunikeza zona zezulu mhlawumbe wayizama? Hayi khona ukuthi nami into yesizulu bengingayithandi ngoba bangiyisontele ngangafuni into zesiZulu. Okay. Ngibuza lo ngoba ngizwa odokotela uma bekukhomba khona ngapha esintwini yabo ukuthi mhlambe-ke bona ngokwemjovo yabo noma ngabe yini mhlawumbe bekufaka i-x-ray babone ukuthi yini bona. Uma bekuphushela ngale kwabesintu mhlambe-ke kuba ukuthi wakwazama nakhona ukuthi befisa ukuthiwa lokho mhlawumbe ukuthi
ngabe iy'mbiza whatever ongakusebenzisa ngoba njengoba ngisho ukuthi ngibona ngazuthi iyi-cornflower lento yabo uma ngiyibuka kodwa manje-ke ingixakela ukuthi ivela khona ebusweni. Ngoba nazi nemvula nje isiphazamisa, bengicela mhlawumbe ukuthi nawe usicelele usizo kubantu base-South Africa nje bokana nakodokotela nakubantu bonke nje abangalekelela. Ngicela uyikhulumele baba. Yebo, khona usizo ngikuthanda impela, anginalutho, ngisebenzi, ngihlalele. Ngisho noma ngithi ngifuna ukuya khona kodokotela akukho nginakho. Yebo. Okay. South Africa ubaba uyasicelela umnewethu la ukuthi uyalifisa ukuthola. Nginayo into yokugqoka, anginalutho ngisho ukudala. Bathina abaphathi bomphakathi la bathini? Khansela ke lazama ungenela nangagqoki neskipa. Ngicabanga ukuthi yibo abaphethe la baleskipha. Hayi siyezame nkosamba ikhansela lethu la liyayibhedela ngoba wabikwa ukhona isho ukuba khona kulona. Okay. Ngiyacaza. Okay, ngizwa umnewethu ukhala nalo ngendaba zengubo zokugqoka, yabo? Ukuthi nengubo zokugqoka unazo, bengifisa ukubheka mhlawumbe ukuthi impesheni uyayihola? Bathini odokotela ngayo? Bangiphe 6 months, ophela 6 months. Uma uyovusela bathini? Ade ngiye bengivuselela ngiye imali yokugibela ngibe ngishode ngayo. Umuphi usasohambayo? Isendwedwe ngangibuye ngiye nala kaSema. Awukasema? Yeah. Okay. Mhlambe singazama ukuthi sikuphelezele nathi masingabe mhlambe singalapho usuku. Sike siyothola udokotela wakhona ukuthi ke ngoba labo dokotela babebabhede labo dokotela. Bafuna uzibagqisha imali emasendeni kuyimaki yabo. Ngoba siyazi bayamokola. Khona abantu abanganayo imali yokuthi bakhokhe. Yabo sekufuneka umuntu afeke ngoba lakhe engenayo imali yokhokha ngoba uma ezothi uyakufailisa kade kunile u6 months. Kwangafuneka kunike kwa6 months ke makuthi wawuvela uzofeyila yabo. Na njengoba ngikubona nje kule condition okuyona noma ngayena udokotela ngithebo. But kwakufuneka ayivuselele because uthi njengamanje ihlo lakho lelingalanalo liyovaleka futhi. Yabo okukhombisayo ukuthi ke nabo kunento abababe bayenze nje yabo ebhedayo ngoba phela u6 months unikeziwe wona. Uma unikeziwe u6 months uke waba ngcono nemva kwa6 months wena ngokwempilo. Ngaze ngibe ngcono. Manje yabona kumbhedo lento ayenze lo dokotela yabo. That's why ngithi kofuna mhlambe sakho usuku sike nathi ke sikupheleze sibe khona. Siyothola ukuthi ngempela uma ethi uyayirefuse impesheni yakho asinike amagrant nathi siwabona. Uma kufuneka siwa aphile sizokwazi ukusikulele into ngothola siwa aphile sidlulisela kwabangaphezulu khona kasasa. Ngoba siyayazi inkohlakala abayenza labo dokotela abanye babo. Yabo. But ke kubantu ngempela abadeserve ukuthi bayithole imali yegrant yakasasa kufanele bayithole. Yabo. No, mnewethu angicela ubhekele manje la ngazansi kwendlebe yini level ngazansi kwendlebe nembe ivele ikhona. Leyo yini le? Lokho Yeah. khona okwaqala lokho. Okay. Oh, noma kushuthi kwahluleka ukuvela ngaphandle khona. Okuthi kuya ngokuncipha. No, kulungile mnewethu angeke ngithini kakhulu yabo. Ngicela sibambe nje la sikele usisi wakho la ngaphandle naye ngade ufuna ukuphawula yabo. Ngoba ngiyambona ukuthi uhlala nokuyibamba lapha nemibuzo esiyibuza kuwena kuxhuma kungene yena cha woza ake sifake nodadewethu mana dadewethu bazokufaka nje ngendlela ungagulukudeli nje. Sakubingelela sisi. Yebo sanibonani. Yebo njani? Ngiyaphila. Ubusesobani igama? Usiphindile waGumede. Khona lapha ekhaya? Yebo. Umfowethu esikhuluma nawe yini kwani? Ubhuti wami omdala. Okay. Kwenzakalani nje sesawos nawe kusixoxisela ukuthi kwenzakalani uthatha usibeke. Ngokwami nje ukuchaza nje Nkosi yami. Kade kwaqala lokugula kuyena kodwa singazi ukuthi somsiza ngani.
ngoba ukhona futhi kwenye indawo kwafika omunye umuntu ethi uzomlapha. Kodwa futhi leyo nto ayilethile futhi ayisebenzanga ngoba kwangathi kuyaqhubeka kakhulu kunakuqala. Saphinde samthatha samisa emaklinikhi. Samqalisa koNkosi, samsusa koNkosi waya eNdwedwe kuba nakhona futhi siyashiya ngoba sibona futhi singatholi isizo nakhona. Samisa eNdwedwe. eNdwedwe-ke nakhona-ke shuthi bamxilonga base bemnikeza u-6 months. Base bethi bazomthatha bamise eStenga. eStenga lapho ezofike asikwe khona lento babone ukuthi iyini kanjani. Eveke wahamba wayolalela ngakhona. Mebuya futhi lapho shuthi baphinde baqale enye idate ukuthi hayi ngasikhathi ezoya khona-ke kwawukuthi vele ikhanda lakhe libuye lingasike kahle hle. Shuthi lavuka ukugula ngaso sikhathi sagcina sangakwazi. Mevuka ukugula kakhulu akabambeki akakwenzeki lutho. Yagcina yamdlula futhi kwaleyo date. Waphinda futhi wabuya. Phinda futhi kwavuka lento saphinda sathi asimphindisele futhi eNdwedwe. Saphinde samphindisela futhi eNdwedwe. Nako-ke bambhukhela futhi ebusuku bathi sicela ukuthi afike ebusuku azolalela ngakhona. Nangalo date futhi kwavuka futhi ukugula. Sagcina futhi ama-date akhe lesigcine lokho-ke. Kwagcina ama-date akhe edlulile nje kanjalo. Ngoba inkinga sibuye sihlushwe ukuthi ubuye nengqondo yakhe ibuye ihambe. Mayisihambile asikwazi ukwenza lutho ngoba uyalwa wenza yonke into. Yawe namhlanje usangconywana. Futhi siyabonga ngoba bekuza thina mhlawumbe uNkulunkulu usihambele phambili ukuthi simfice sesimene esiright ukwazi ukuthi akhulume. Yebo Imqale ngamphunyaka lena. Angisazi ukuthi muphunyaka kodwa indala kakhulu nje lento. Indala kakhulu ngoba umthetho ifaka eklinikhi basinikeza yena bamnikeza forever nje ngoba phela umuntu okanje. Akulo 6 months vele bamnikeza wona evele enje. Baphinda futhi kuyaqhubeka waphela lo 6 months. Saphinde samphindisela sithe sihlamba bazothi bathi yena hayi afana ayiswe le eStenga. Udokotela seStenga ozosho ukuthi ufanele anikezwe kanjani. Uthe mefika le eStenga azithiwa bambuza ukuthi nje uyabuzwa ke naye imibuzo yakhe. Waphendula umbuzo wakhe wathi yena akahlanye. Shuthi udokotela wangabe samnikeza lokho ukuthi akahlanye. Wangabe samnika ngathi kwayikona lento abeyisho ukuthi akahlanye. Kufanele udokotela angayinaki lo ukuthi akahlanye. Thina njengoba sesishilo umndeni uthi uyahlanya ngoba thina uyasihlanyela thina la. Nalento futhi ekuyena ebusweni still kwayiyona kufanele ngabuye ayiholela ngoba akasaboni. Lo muntu bawumagwezindlu kuyena osondlayo la ekhaya kwaphela konke lokho. Nathi futhi asisebenzi sinomanje banangi naye uyigugele uyiphelela inkani. Sihola ama-grant kuphela asikwazi ukumsiza. Lezi ibhedlela ezibalwayo ezikude le koStenga asinayo imali ukufika lapho. Siyahluleka. Ngididwe lokho nalokuthi ungathini la angithi ifola ngaphansi kwani komzinyathi le ndawo. Yebo umzinyathi lo Ngonweni. Okay, semzinyathi la eNgonweni. Uma ngisuka nje la separishini la nethembe lamanazareth la kune parish separishini la ngizama ukwakhela isithombe umuntu o-understanda le ndawo yangala ukuthi ke ukusuka la njengala ngiya eThekwini it is less than 40 minutes sengiseThekwini but ke ukusuka ngala uya eStenga I think maybe kungaba mhlambe almost 45 minutes or so an hour maybe one and mhlambe 20 minutes more but ke and again ibhedlela ezinkulu zila eThekwini thina yabo ukuthi why kususa umuntu ngaphe ashove ngale emsamo ibhedlela ezinkulu zibe zila ngoba I do believe ukuthi maybe mhlambe i-Chief Albert ingenza umehluko esimeni sakhe if bemrefela kuyona yabo ngizwile bala neKing Edward uthi kuhamba eKing Edward bebesihambisa nje endaweni eziningi King Edward wafika eseMakhoti wafika eMakhoti ke bafike bamsika bamsusa lezo icubuke ke beyicheck emveni yalokho ke asibange sisakwazi ukuthi sibuyele eKing eMakhoti ngokuthi inkinga isemalini mayisithe imali ayikho uyasola ngoba kunjalo futhi akakwazi ukuhamba yedwa kufanele aphume nomuntu ozohamba naye ma ukuthi iyashoda yona leyo mali ugcina idate yakhe ikhanselekile ngoba manje ayikho kwaleyo mali ukufika lapho
Kungcono kube kuthiwa mhlambe uyayihola impesheni sithathe yona impesheni yakhe-ke simhambise ngayo-ke cha besomgijimisa manje inkinga naye akaholi kwayena qobo lwakhe udinga thina kufanele sibe sizama ibhodwe liye esiswini kufanele adle naye nathi fanele sidle manje ubone ukuthi ngizothatha le mali yegrant u-500 oyi-1 ngiwuhambise le ngizosaba bese ngidlani mina ikhansela liyazama ukulekelela akaze nje lifike ikhansela la ekhaya kodwa liyazi udadewethu lo munye wahamba wobika kwakukanjwa lezi zinto zawo zomapolitiki bendiza ukuthi nami ngafika ehholo ngayibika inkinga nami nginobhuti wami kanje uyagula kanje baze abantu bathi abhalisa igama iphone number bazomakhela indlu bazofika bazombona kodwa akaze kufike ikhansela la ekhaya akatholi ne-voucher akatholi lutho nje nangagqoke neskipa nje seqembu elithile lapha usiyayiqoka lezi zinto kodwa kufanele ukuthi umdlalo ibona abaphethe la ibona abaphethe ikhansela lila eMzinyathi la kuthiwa isedabeka khona lesi sitolo esibovu nje endlule kusona esinezihlahla ezinkulu lilapho ke ikhansela liyadlula nje la ikhansela ukuthi vele ke mina angibanga ngisaphindela kulona ikhansela ngoba uphela usisi wami wayesevele seyibikile inkingi waze wachaza kwaye bathi kusho ukuthi bona faya babuye ke phela bazosicheck kodwa akaze baphinde bafike no ngingeke ngithi mhlambe ngibeka i responsibility nyake no councillor because phela based to my understanding lento yobukhansela kuthatha wonke umuntu emobani nje angithi yabo okwazi mhlawumbe ukuthi ke akhulume emphakathini umphakathi umethemba umfaka but bese kuthi ke iyinkinga eziqhamukayo ngabantu ngokwehlwana kwazo ezinthola ukuthi umunye akazi ukuthi ngempela angayichallenge kanjani ukuthi how do I tackle inkinga njengale izinto abazaziyo mhlawumbe bona ikhona lokho kulungisa umgwaqo angithi ugesi amanzi izindlu yabo yikho lokho kwama-grant yabo mhlawumbe nokuthi ke makushoniwe ke lapho ke yabo but lezi eziqhamuka emaceleni njengalezi mhlawumbe nabo abanye babo mhlawumbe abanalwazi yabo but ke yile engifisa ukuthi mhlawumbe asilekeleke nokhansela ukuthi Smiri okwe-voucher at least yokudla yebo bamsupporta ngani ngoba uthi omunye wabo nanginesikipa esigqokile angithi yebo uyisona impela kukona impela nje siyakufaka lathi konke lokho niyavota futhi siyavota umnyaka yonke nje makuyovota siyaya bazama ukulekelela ngani ukuthi yabo ukuthi bazame mhlawumbe at least basondele ekhaya yabo siyabacela siya-understanda i-pressure abanengcindezi ababhekene nayo amakhansela yabo ukuthi ke at least ke mayezwa mhlawumbe nesikhathi njengalesi mhlawumbe abuyasondela zobheka ukuthi yini mhlawumbe i-office lakhe lingalekela ngayo dadewethu ngicela ucele usizo la kubantu base-South Africa nabalandeli benhlangano ithweleni nje zicelele ucela umfowenu usizo ukuthi usiza ngalithola imini usiphindile lo wakagumede ngiyacela ukuthi bandla nkosami ubhuti wami usesimeni esibucayi kakhulu and kade kwamqala lokugula singasothola kanjani nosizo sicela ukuba nisizeke bandla nkosami athola ukusizakala ngoba uyahlahlala akhala ubone ziyehla inyembezi uthi mina kanti nginjena nje kanti kwenziwa yini uyabaza ayiceyisha ukufa ongenani and nathi futhi inhliziyo zethu zibhlungu phakathi kwekhaya masileni nomuntu okanje singatholi usizo besicela ukuthi nimsize bandla nkosami nisilekelele la ningasilekelela ngakhona ngoba isho impesheni akayitholi maya akukho yasingathi sizosiza khona uma sifakele khona uma sithini ngoba phela ngixoxa ukhona nempesheni-ke simhambise-ke mhlawumbe ngayo-ke ongenani besicela nisiphe usizo bandla ubhuti wami akuthole ukusizakala akuthole naye mhlawumbe ngoba mhlawumbe naye inhliziyo yakhe ingabuye ithi ukuthi ngoba naye yena ibuhlungu akakutholisha ubuthongo alali nakahle hle kwesi isikhathi uzayinikela ishe etshwaleni athi awuthi ngiyiphuze mina ngithi miyekeni meyiphuzela kusho ukuthi ubuhlungu abuzwayo ngoba uyabuzwa yena eyedwa thina lesi singabuzwa kodwa sibe sihleli naye ekhaya egcekeni ngiyacela-ke bandla kusiphinde kagumede ngicelela uThamsanqa Gumede ukuthi bandla lithole bandla usizo nkosi yami usuke ebuthathaphi utshwala bebekasebenzi hayi ubuyabe phela athi ukuthi shiyalula iy'nyawo kula kudayisa khona okwey'kali mesikhathi kodwa yena ajwayele ukuhamba uhlala la ekhaya kakhulu mhlawumbe nje methe wathi lamelulela iy'nyawo mhlawumbe efuna ubothi ihlo lisabona yini kahle hle okay kwabafuna ukunika usizo mhlawumbe abaphakamise izandla banganitholaphi lana endawo yethu lana isengonweni uMzinyathi kunomuntu ongawazi umndeni khona umuntu osegoli ongazi ukuthi kephi eMzinyathi inamba yocingo mhlawumbe abangangithola kuyona ngiqonde lokho sengazisho kina
ekabani inamba ongayabo ngeke ngithi ukuthi umuntu akube kuyena ukuthi uyafuna yini ukushiya inamba yocingo ngoba Ozoveza lapho engathola inamba. izwe alisekho lihle yabo. Mbali veza lapho kwena. Izwe dadewethu alisekho lihle ngicela unake mina sesiyabo. Yeah. Njengoba ulapho nje ukhuluma uxhuma imic yabo. Yeah. Yes nabo nobade bekhomba lapha bekhomba ngomlomo ukuthi bayabona ukuthi kufuneka le namba ukuthi shiya inamba yefoni. But ngibona ukuthi ubungaboni so ngithi ngikhumbuza. Izwe alisekho lihle ngeke ngisho ukuthi kumuntu akube uyena ukuthi willing ukuthi ayishiye inamba or else abantu ke abaletha usizo mhlawumbe bavaya ngathi uthuleleni ukuze sibaxhumanise nalowo mndeni lo ngoba ukushiya inamba kuhle kubi kufuneka sikusho lokho. Izwe alisekho lihle kuningi inzo laboya la. Singenza nje kanje thina sizofunela uba umfowethu usizo kanti abanye bona banezinye inhloso. Yebo. Kuzoba kwenake. Ngoba nakhona futhi ungayishiya inamba yomuntu ongekho la ongazange avuma ukuthi kushiwe inamba yakhe la. Kusasa maseba nenkinga uwena o-expose inamba yakhe labo. Yebo. So konke lokho kufuneka sikugade yebo. Maningi amaqola. Inini bekunini last month nje kwafona umuntu la ezenza umphathi wokhozi. Hlanhla leyo sasambe eMaritzburg. Ufonela futhi nangu yabo i-operation team yami uthi ayi mina umphathi wasokhozini ukwazi imshengu ngicela ningixhumanise ngenamba kamama kaOlwanda yabo. Bese ngizwe i-accent akhuluma ngayo ukuthi noyi. Akuyemi sokhulu into akhuluma ilonge yaseGoli lo angithi yabo. But ngathi mangibaxhuma ke SABC kwathiwa nako inamba yakhe yabo umphathi lo. Ngizama ukusho lokho ukuthi abantu abafanda ngaphandle. Ungayishiya inamba kuzoba kuwena noma ungayishiya mawusaba kodwa nje ngoba sifunela usizo ngicela isinqumo sibe kuwena ma. Ngingayishiya inamba yami anginankinga. Inamba ithini ma? 060 Uye ngaboni nje kahle hlemetweni. Ungangimemezela bandla. Sondeza emehlweni mama. Hey ngeke angiboni nje hlobo. Okay, let's sibona. 060 Amehla amabhlungu. 058 0881. Usiphindile? Yeah. Ubona usiphindile? Yeah. Okay, iphinde futhi ithi 060 858 0881. Iyona ke inamba engabathola kona lapha ekhaya. Uyena udadewabo kwenza umtholo, udadewabo kamfethu lo ogulayo. Usiphindile. Wakabani sibongo? Wagomede. Wakagomede oqwabe oyeye khona ke lapha esikhona ekhaya. Cha, dadewethu ke siyabonga, yabo. South Africa besikhona ke ngapha ke eMzinyathi sifika nje impela manje sekuntambama nathi besishayeka ukuthi ke kuke plus yakhona petrol sinawo yini. Ngoba udadewenu obesidirector ubesitshela ngathi mhlambe ingali nizathi ngakoseme yabo. Impela bezothiwa ndayasijike insizwa ngeke ukuthi la siya khona sizoshayeka ngoba manje nemoto esihamba ngayo ayikho good ukuthena ukuthi kwamanje yabo ingahamba indawo ezokude but sathi ayino asiforce ukuthi asiqhubeke ngoba mawungale uza ngala ngathi liyanetha kanti inkungu le esibonayo kodwa uNkulunkulu emuhle usithwale sasafika la ekhaya nemvula futhi ke ayisithe ukunqamuka yabo naye kumfutho siyabonga ukuthi ke sifike good state of mind ukuthi sikwazi ukuthi si engage naye. South Africa ilokho ke besikuzele ngapha ekhaya siyinhlangano okithuleleni sithi nje abantu bayagula siyafisa abantu kubahambela bonke abacela usizo but ke kuphika khona ngane zakwethu thuleni nayo imoto yokusebenza nezinto zokusebenza lezi yasishaya kwaba kude sikwazi ngempela ukufinyelela kubona yabo size sithi akube yibona ongcana beza ngakuthina noma bedinga thina but ke akubona bonke abakwazi ukufinyelela kuthina ngoba abaningi babo isimo abasuke bengaphansi kwaso kusuke sekunzima ukuthi ngisho ukuthi angasukuma nje ukuthi embedeni ngoba basuke sebesokhukhwini lokufa begula beyile phansi bedinga usizo but sigcina nabo singakwazi ukuthi siye kubona but ke asithembe uNkulunkulu ukuthi emuhle ngelanga nathi siyosithola sikwazi ukuthi sifinyelele kubona. Ngiyazi abantu abaningi lobo bethi ithuleni i-account no ithuleni i-account ekathuleni ikhona sizoyikhipha nje uma isikhathi sesi-right maduze nje kukhona ebesazama ukuthi sikulungise. Ngiyazibongela mina Mduduzo Mkhwanazi ngaphansi kwengosi ethi abantu bayagula nisale kahle emakhaya.